U-Advocate Moki ubalule ukuthi okwenza lesicelo siphuthume ukuthi iSABC yakhipha izincwadi zokudiliza zi13 kwephezulu zingakaphuthulwa izingxoxo. Lokho uthi kwenza emva ukuthi iSABC ishaye ingwiji khwebu ngokwethula izinhlelo ezimbili zokuhlela kabusha lenkampani emhlanganweni emibili eyaba phakathi kwalezi inhlaka ngomfumfu. iBEMAWU ithi lokho kubufakazi obenele ukuthi izikhulu zomsakazelo umphakathi azizange zisingathe uhlelo ngendlela evulelekile. Mr. Carson says they made representations and he makes a submission and says this is not for the applicants and the SABC to agree. The SABC gets to make the decision. In a way, it does. But the law says that decision that you make as the employer must be made having followed a particular process. Umoki uphinde waphosela iSABC inselele yokuveza ubufakazi bokuthi yaxhumana nezinyunyana khathi isungula uhlelo lokuhlela kabusha iSABC. Ubesecela inkantolo ukuthi iyalele iSABC ukuthi iqale kabusha ixoxisane nezinyunyana ngendlela efanele. This application is in bad faith, it's contrived, Your Lordship should be dismissed. Your Lordship is not here to micromanage a consultative process. Your Lordship can't do that. And Your Lordship is not here to make findings on what the end result will be. Because it's consultation, not negotiation. It's not an agreement, it's consultation. Otherwise, we'll all be bankrupt before the turn of the next decade. Because everybody has self-interest. My learned friends' clients are only worried about themselves. Kusenjalo inyunyana yezisebenzi CWU isibekele izikhulu zeSABC umnqamlajuqu wangomsombuluko ukuthi zihlangabezane nezimfuno zayo kungenjalo izoqinisa umbhikisho wayo. Lenyunyana ifuna lihlakazwe ibhodi bese iSABC ifakwa ngaphansi kweso lomlawuli. They want to come to you and say we are delaying these meetings, so we want to go in. We go with you. Yeah. We don't want to give a room for criticism, but we are saying our second demand, there should be room for an extension of 30 days should the parties make a reasonable request. ICOO yeSABC iyona eyemukele uhlu lwezimfuno zeCWU kanti ke ibese yethembisa ukuthi iSABC izophendula ngomsombuluko. Ngesikhathi izisebenzi zibhikisha bezelekelelwa ngamanye amalungu amaqembu ezombusazwe.